Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Sheng Shabalala, Dokotela unathi Shabalala. Uyaphila? Kunjani Alex? Sikhona nathi kunjani kwena? Ngikhona baba ngibingelele nomndeni wami Gagasi FM baba. And today it's such a big day for Gagasi FM. So I just want to say happy birthday to Gagasi FM. Thank you very much in fact your family and big day kuwena umlaleli and we appreciate you being with us Dokotela as well. So namhlanje ke sikhuluma indaba la yezinto eziba ngama myths abantu ababanazo about indaba zocansi and all of that, but singasho ukuthi we attribute that to ukuthi abantu indaba yocansi isethabu kwabanye abantu abakwazi ukuthi bayikhulume like openly, but noma kunjalo kodwa do you find ukuthi with the access to information even in 2025 still abantu banamahloni even ukuthi bafunde or bazenzele yapi research bazokholelwa ngama myths? Okay, so now Alex, indaba yama myth ibaluleke kakhulu and ngiyabonga ukuthi siyayithinta namhlanje. Let us first define ukuthi yini kahle kahle i-myth. Right. Masikhuluma i-definition ya myth because I think ibalulekile ukuthi sifake into context. If we define a myth, it's a widespread false belief or an unfounded notion. Yeah. So makuthiwa widespread, it means ukuthi it's widely accepted and abantu abaningi bayayikholelwa leyo nto leyo. So inkolelo basically ezinganali iqiniso. Inkolelo ezi-based on amanga. Ngoba akekho umuntu oseke wayiprove leyo nto in any manner. So there is a definition of myth. Now we do have ama-sexual health myth amaningi Alex, and affectayo even indlela umtavazo okumele kahle kahle kumele abe wenzeka ngakhona. Ziningi izinto abantu abakholelwa kuzona when it comes to ucansi. Sure. And we even have to look at indaba ye culture, we even have to look at background yomuntu, we have to look at quite a lot of things when it comes to exposure yakhe lo muntu ukuthi ufundiseke kangakanani and uvuleleke kangakanani ekuthenini aphile within the modern society ngoba izinto seyishintshile manje. Okay, ngizokwenza nje example doc kulento oyishoyo izinto abantu abayebeyikhulume but uthola ukuthi awekho ama facts supporting them. Kune ukuthi there are women abakholelwa ukuthi dog style ayikho right ngenxa yokuthi izokwenza ukuthi babe nesishwapha and then ibabulala izinqa and all of that. So yezinto abantu abayishoyo. Any truth or facts supporting that? There's absolutely no truth to that. So naleyo ke futhi imyth. Yeah. Pure definition imyth le. Sure. They say ukuthi when a woman has thicker or bigger lips it means ukuthi nakuntomzodwa you would expect the same. Nakhona futhi imyth leyo ngoba it doesn't apply kuwo wonke umuntu. Bakhona abantu abanezindebe ezinkulu kodwa uthola ukuthi untomzodwa wabo awukho mkhulu, even amalebe awo awabonakali ngisho ukubonakala in terms of ukwazi ukuhlukanisa between amalebe amakhulu nabalebe amancane. Bese kuba khona ke abantu abazoba nontomzodwa omkhulu kodwa babe nezindebe ezincane. So kuyahluka ngamunye umuntu. Yes, akhona ama coincidences, but that doesn't mean ukuthi now there's truth to that. Ukuyiqondanela. Okay. So when awuthi nonyawo olude noma olukhulu noma nezandla ezinkulu it means ukuthi nepipi lakhe elikhulu lide mayina magwegwe it means ukuthi unepipi elide as well. Bakhona abantu abagqoka even size 13 Alex beyicathula abafikayo futhi kumina with inkinga yokuthi induku yabo incane leyo nto siyibiza ukuthiwa i-micropenis. So ziningi izinto ekumele sizibuke if sizobheka ukuthi into iyiqiniso yini ngempela noma isiliqiniso. Majority of the time Alex ngoba phela siphila in the modern society sekukhona quite a lot of information ngoba i-research kade vele yaqala ukwenziwa. So sesiyakwazi manje ukuhlukanisa phakathi kwento eyiqiniso nento engasilona iqiniso. Conversation yethu namhlanje kwindaba sikhuluma ngendaba yama myths akhona. And we told you sometimes we discover sewuwedwa. The thing about ezomtavazo eyokuthi into suke uyizwile ngisho sewuzwile ukuthi akuyona into factual from your own experience mawuso iprofile awukwazi futhi ukubuyela emuva because in nature yakho it needs to be private. That's what we're discussing namhlanje. Izinto zama stress and how they affect us and in health in general. It's always recommended ukuthi umtavazo to some people even masturbation no, it's going to help you to relax to relieve you of stress. Any benefits to that? Well Alex, iqiniso vele liyasho lithi there's no relief without release.
So when it comes to umdavazo ngiyaye ngobuke nangaleyo ndlela ukuthi uyalekelela ngempela ikakhulukazi when it comes to indaba yama stress levels ukuqineka ukuthwala kanzima emahlombe ukuyijabulisa kufika ngendlela ezihlukile when it comes to umdavazo but i-end point yomdavazo ukufinyelelisa umuntu kuvuthwa ndaba ukuze ezokwazi ukuthi asacrete lama hormones azomenza yena ukuthi abe happy azomenza ukuthi abe calm and phezukwalokho azocounteracta i-stress in a very direct manner ngoba manje lama hormones counteracta lento ekuthiwa i-cortisol which is a hormone directly related to stress. Ukindaba eGagasini lohlelo alungele ingane sikhuluma ngama myths khona into soke wakwayizwa and i-platform yala ukuthi ukhulume nathi udokotela is here iqiniso kumbe kunjalo kuwena kube mhlambe uzoba ufakazi ekutheni you can attest to what has been said or even some of the examples esosebenzisile 0861 596 596 ungathumela ne-VN ku 068 i-VN uthumele nje bemfishane and angifisi ukuza umsindo ngemuva ukuze izwakale kahle 063839995 na ku Facebook page ye Gagasi. This is Sex Indaba on Gagasi FM. Ukindaba sekubingelela. Anonymous? Sure, welcome to Gagasi. Yes. Yes, sekubingelela kunjani? Yebo ngaphila futhi kunjani? Hayi si right nathi nodokotela. Awu yebo bengithathola lengifisi ngathathola kungazisho kwemthila. Yes. Angabe ngisemoyeni sikhuluma. All right, it's 17 minutes after 7 Indaba siyaqhubeka. All right, siyaqhubeka. I take Anonymous in Durban now. Anonymous, welcome to Indaba eGagasini. Yebo Sure, mfethu sikhuluma ngendaba zama myths nangudokotela la ekhuluma ngendaba ye release ne relief sikhuluma ngama myths nje in general. Your take or question? Yeah, bengicela ukubingelela la dokotela lapho. Kunjani futhi? Ngingaphila dokotela. No mina ngifisa ukuphawula ngokuthi uyabona nasithi ngenze ngaprize wena nami ngana nestressanyana kodwa ngithe emva kokuba ngimnyakaza sibipeni bafika ikhehla awu babonga abantwana ngasho ukuthi awu mahla amagama mntana sekhaya kodwa ngezwe nami ukuthi engathi kukhona lokho kuphumile so ngifuna ukufakazela leli phuzo lokuthi without a release there will be no release so ngalokho ngarelease i-relief yakhona so nje ngalokho hayi mina ngilaba bathi ya okay so ngiyafakazela so ufakazela leyo ukuthi i-sex ingaba i-stress relief and then ke you sharing with us ukuthi kwenzeka kuwena. Yebo and mina ngokubuka kwami ngazi noma yenza mina kuphela lento ukuthi engathi uma kukhona la kube stress ikhona engathi mina ithola leyo cough kabili kathathu ukuthi ngizokwazi ukuthi ama-nerves amavelana abekhanda hayi le ndlela esifuna ngayo hayi kahle ngaleso sikhathi. Okay, Dr. Hayi ngivumelana naye impela uqinisile njengoba nje kubeka ukuthi kwenzeka kuyena kwenzeka kubaningi no abantu Alex lento ayishoyo ngoba if you look at vele Alex yazi uma ubuka umuntu wesilisa uma engabi nocansi let's say for more than 3 months I'm not talking about umuntu wesilisa ongakazalali nomuntu wesifazane umuntu wesilisa was used to having regular sexual intercourse uma ehlala u3 months without ucansi yazi even indlela athatha ngayo inqumo iyaqala Alex ishintshe. Even indlela enza ngakhona even emsebenzini mase sikhuluma ngeperformance yakhe iyaqala ishintshe ngoba abantu besilisa banayo lento ngaphakathi kubona badalwe ngaleyo ndlela ukuthi ucansi lubenza bafinyelele kulento ye release bese bethola leyo relief. So this applies to men only, not women. Even women. But essentially ukuthi if you look at isakhiwo somuntu wesilisa ngoba sihlukile sona kunesakhiwo somuntu wesifazane psychologically umuntu wesilisa usurvive ngeego usurvive ngeself esteem. So if wazi wena ukuthi endlini ushiye wenze konke ngendlela okade kumele ukwenze ngakhona right kuba khona leyo nto i-relief even in public uba free even in public. You were saying ukuthi even emsebenzini kuyabonakala ukuthi indlela enza ngayo Alex even indlela umuntu ahamba ngakhona emsebenzini uyabona ukuthi yabona la
deprived lo muntu okanye kukhona okushoda okanye right ngizwa kahle no siyabonga kakhulu mfethu ngale testimony osinikeze yona 0861596596 ama myths ngeindaba zomdavazo anonymous ukwindaba sabona. Hello, sawon. Kunjani? Ngicela uyivale sisi radio yakho kunjani? Okay. Yes, it's 22 minutes after 7 and ungayana ku Facebook kunama comments nje engizoyakona nje kungekudala uzokwazi ukuthi ke ushare and then ama VNs as well sekusindaba iphelele mangaba ama VNs esuke ngekho so uyithumele nje imfishane ku 068 063 839959 ngikuphesi ndawonde Pinetown sabona Phesi Njani Alex Matop? Yeah, si right bafu njani wena? Ngi right. Nginenkinga la hayi. So ngisangikhuluma. Sure. Ngicela la uDoka ngisize. So ngingathi benginomuntu yabo ebenginayo ngitshela naye. And bengibona ukuthi lo muntu aseyathi yako ningane yayifuna nami ngizizwe ukuthi benengane naye. So each and every time esenza umdavazo besenza ngecondom. Basi kwafika la ukuthi kumele silale esikoleni and because mina ngijwabo elijwabu lami ileli angikwazi ukulipheka kahle kuzelithini yabo. So manje ngithi ngiyangena kuyena hayi bekuba buhlungu ngenye indlela livele nokuthi because ingqondo besivele seyazi ukuthi kuzokwenzeka lokho. So yena wasuke wayitshela ukuthi hayi isikahle kahle vele mina ngifuni yabo. Wala understand ukuthi cha mina ngiyinto ngizama umchazela hayi angayizwe indaba yami ngimchazele so izindaba ukuthi ejaba ngokuqanda amanga ezithi zibe naso isikhathi ukuthi umuntu ophandayo so ukuhlala kwami ngizoba nenkinga so ngithi kwazi ukuthi ngisiza ke manje mhlambe ngithi siyabo umuntu kwabanye bengikwazi ukuthi ngene kubona nje ukuthi ngala sikole lingene kahle but yena ilokuba ngina kushaya ngomromance but akhona isimo. Okay, so iluphi usizo lidingayo? Sizodingayo ngifisa ukwazi ukuthi mhlawumbe yini ngangisizayo mhlawumbe. Oh. Angisakhumbuli noma ya uthi angisakhumbuli noma ushilo yini ukuthi lisokile noma cha? Ngisokanga. Oh, okay. All right, doc. Okay. So na Alex ubhuti ukhala ngokuthi mayengena kuntokazi kusisi kuba buhlungu. Babhlungu yes. Uma engayifakile icondom. Kuze kube ngcono mayefakile icondom. Yes. But now kukhona nale element yokuthi mayefaka icondom kuyena akuzwakali ngendlela. Kodwa mayengayifakanga kuba buhlungu. Yeah. Now ake sibuke isakhiwo ke sikantokazi. Ngoba manje kumele sibuke ukuthi ngempela untokazi uvulekile yini noma akavulekanga. Bakhona yazi Alex abantu abathi bengaqala ukulwenza ucansi. Angithi be virgin umuntu. Engaqala ukulwenza ucansi instead of ukuthi avuleke abe even more tighter. Kunabantu abafuma kalula lento ekuthiwa ifibrosis. So uzothola ukuthi ekukhuleni kwakhe mhlawumbe untokazi even indlela mhlawumbe ayiluza ngakhona ivirginity yakhe kwangasiyona indlela ngizothini soft indlela enakekela umuntu mhlawumbe walimala ngandlela thizeni bese kuba khona inkinga kuvele kufomeka ama contractures ngoba phela untomzodwa ulined by ama muscle as well. It's not only nje ama tissues kukhona nama muscle as well. So umuntu wesifazane mawukuthi uyalimala kwesinye isikhathi uba no contractor kwazo lezi indonga bese kuba nzima for umuntu wesilisa ukuthi apenetrate. Now ubhuti ke yena ke uba affected ngoba usezuyasho ukuthi psychologically usehlezi elindele inhlungu. Now if kuukuthi Alex umuntu ama emotions akhe aba heightened and uyathuka akavamsile lo muntu ukuthi ayithole erection ngendlela okumele ngabe uyithola ngakhona kuba khona ihindrance ukuthi kwenzeke izinto in a natural manner because erection warrants ukuthi ube calm so yena useya anticipate useqala manje uba anxious so sekumele simbuke ngempela manje sibuke ngoba uzogcina ewela kuyinto ekuthiwa sexual anxiety uzogcina selibalekela ucansi ngoba psychology yakhe izosuke imdictatele lokho ngokuhamba kwesikhathi. Yeah. Yes. Uyaphendula? Yeah, ngiyaphenduleka because ngiyaphendula isikhathi because yena sakhuluma naye yabo. Ngiyafisa futhi ngiyafisa uqala umndeni naye sisi. Yeah. Because beko umuntu right and angazi ukuthi engangisiza because yako nokukhuluma sakhuluma. Yabo so
Yeah, but I think in this instance nobabili nizodinga ukuthi nimbone udokotela khona nizokwazi ukukhuluma nikhululeke because njengamanje sikhulumela umuntu ongekho and much as kuumuntu wakho but khona manje ama questions ongekwazi ukuwaphendula kahle athinta isimo sakhe even nane kwakheka kantombi zodwa wakhe but steps soqala esukuraise ke izandla in fact iyangena nakuyona le ama myths lenta akhuluma ngayo udokotela ukhuluma ngendaba yokuthi it counts ukuthi umuntu uyiluze kanjani virginity yakhe. Yes. Indaba on Gagasi lo hlelo is not suitable for ingane. Common myths abakhona about sex. This is what the discussion yethu is about. Ku 0861596596 hlelo lethu akulona lweingane. Mavi enze siyawathatha nawo sizodonsa nje kuze kuyoshaya ke u8 namhlanje isex indaba on Gagasi. Sikhuluma ngezinto ezingelona iqiniso inzwabethi and mamets abantu abaqhamuka nawo. Then dokotela ke uza nawo izinto ezinye zazuthe yes ziyaba iqiniso but okunye ukukhuluma nje kwabantu. Right? Uthini wena? Sanibone Gagasini. Bengisacela ukubuza ukuthi mawushaya indlwabu is it also stress relief or is it very painful because angaze ngikwenze. All right. Ushaya indlwabu stress relief yini and uthakaza kwenza. Ubuza nani kubhlungu na? Ubhlungu na. Bengizomqalela vele ngalapho ukuthi indaba yendlwabu it has to do with the technique. Kukhona abantu abayilimazayo uma beshaya indlwabu. Yeah, bakhona abantu abayilimazayo ingoba abakwazi ukuyishaya indlwabu. And kuyahluka kumuntu onojwabu umuntu ongenalo ujwabu. Sengikhuluma ngokusoka. Kuyahluka, So indlwabu yona it's not a problem as long as Alex ungabi addicted kuyona because ikhona addiction to masturbation. So indlwabu yona it's a natural thing. In fact yabasiza actually abantu abaningi aba deprived of ucansi merely because abekho kuma relationships and aba afford ukuyothenga. Kube khona abantu aba within ama relationships kodwa manje long distance thola ukuthi abakhona ukubonana regularly. So the thought umuntu wesilisa lapho sometimes we release ngokuthi we relieve ngokuthi ashaye indlwabu. So indlwabu is not an issue. The only problem is once you get addicted to indlwabu then ubane increase in testosterone which is a hormone lena that governs ubudoda. Now lapho kusengcupheni yokuthi bakulabelishe as umuntu on a toxic masculinity. So that's the only issue with indlwabu. Ngizohlehla kancane ke doc. You say ukuthi to master le party ye indlwabu kune technique yakhona so that ungazilimazi for someone osokile kumele ube careful ngayo and then nomuntu ongasokile as well. Different strokes for different people. Yes. So now Alex vele ke indaba yekhinqi kanye nojwabu lidalelwe for I reason ukuthi kube in close proximity and ukuthi kwelekelelane ngandlela thizeni. Umuntu onojwabu kahle kahle bake bethi kulula for bona ukushaya indlwabu than umuntu ongenalo ujwabu. Why? Because kususa the natural effect of friction and kususa the natural effect of ukuprotecteka kwalo ikhinqi ikhanda. Okay. If kuukuthi usokile. And if kuukuthi usokile ilimala kalula le ndawo le ngemumva mawuliphakamisa ipipi le ndawo lena kuhlangana khona isikhumba kanye nekhanda ikhinqi. Leyo ndawo ibizwa ukuthiwa ifrenulum. So if kuukuthi uzokwenza indlwabu in a vigorous manner ungagcina uyidabulile leyo part leyo and iphola after isikhathi eside leyo part kumanzima ukuthi iphole. And ifika nezinhlungu Alex eziningi and if kuukuthi ulimale kakhulu meaning ukuthi udabuke in a deep manner kungagcina impela kulimala even imizwa ngoba imizwa engena lapha na kuyikhinqi indlula khona lapha na kuyifrenulum. Okay. Yes, in fact we've had even on this show uthi umjita uthi ngesikhathi sayishaya indlwabu ubengabuza ubhlungu but kuyothi mayesechithile seku-later then ngoba bekushisa ngalesi sikhathi kusene excitement then bese thulithi ke uzilimazile. Sure. Indaba? Unjani Alex? Sure but ngisacela ukubuza yini isizo ngesimami noma kubangelwa yini ukuthi athi ayithandi sex uthandani naye mhlawumbe isikhathi besakutshela lokho athi akafuna ukuthi njalo mayinawo inhlezi nenzawona njalo but wena inhlezi ufuna yakutshela ukuthi mani kuyenzeka bungabusa nama-ex akhe aseyathandana nawe ukuthi avele ube umuntu nje yena isex akayithandi kuyenzeka yini kanjalo. Okay, nasikuzwela mfethu. Alright. Okay Alex, before nguphendule lo mbuzo bengizobuza yazo umbuzo oyi1 ukuthi kubo bonke abantu asekaba nabo sisi banawo yini imali. Siqala lapho masikhuluma umuntu wesifazane. Siqala emalini. Ngoba if ingekho imali
ziningi izinto umuntu wesifazane Alex akukhombisa ngakhona ukuthi akajabule. And one thing angayenza umuntu wesifazane is to withdraw sex. There is one thing angayenza ukuthi akanele akajabule. Abantu besifazane abaningi banela la khona imali. Asilikhulume iqiniso, you know, ngoba imali iyona edriver yonke into for bona ngokubuka kwabo. So ubhuti bengizombuza ukuthi ngendlela anakekela ngayo usisi yena ujabule ngokwanele yini. Right. Ngoba if kuuthi usisi unezinkalazo, that could be one of our reasons. But again, the second reason is medical. So the second reason ihlukene kaningi ngoba manje maningi ama causes angadala umuntu wesifazane ukuthi ehlelwe inkanuko, you know, ehlelwe imizwa, dambelwe imizwa, agcine engasalangazeleli ucansi. So ziningi izinto emele sizibuke, but into yokuqala ngoba bona they are governed by ama hormones. It would be looking at ama hormones abo. Now sometimes mangikhuluma ama hormones abanye abantu bake badideke ngoba bafuna ngimention even ama contraceptives ukuhlela. Now ukuhlela mangithi ama hormones kumele abe balanced. Ukuhlela kumbeka engcupheni vele umuntu wesifazane ukuthi abe nama imbalanced hormones. Ingakho abantu besifazane be react ngendlela ezihlukile when it comes to ukuhlela. So zonke lezo zinto lezo izinto ekumele sizibuke as imbangela zokuthi umuntu wesifazane agcine efika kulesimo ubhuti asichazayo. So kungalijabuleli ucansi. Okay. Ukindaba eGagasini? Ngibingelele Alex. Ngibingelele naDokotela, ngibingelela walali beGagasi. Sure. Usiyanda khona lo Potchefstroom. Hayi mina engingaqaphela ukungisebenzelayo kumdavazo awukuthi noma siwenza nalo ngisuke ngikwenza naye sibhekane nje emehlweni yangi kuphanyeke ngembhekile ngifuna ukumbona ukuthi uncina kanjani yabona nje nayo yonke leyo ngithanda ukuthi nje sibhekane ngimphanyeke ngobhekile. Thank you Siyanda Potchefstroom. Right, sikuzwele Siyanda. Okay. So I'm sure most people can relate to that. Well, lokho kungamnikeza ukuqukumezeleka ngoba if ukuthi uyayenza into uphezulu kwakhe nomuntu wakhe uyambuka at least uyakhona ukubona ireaction. Kunabantu Alex abenza umdavazo bevala amehlo abakaze baze babukane abazani nakwazana ukuthi umuntu react kanjani if ukuthi uyamngena enungaphakathi kuyena enuyanyakaza ngaphakathi kuyena akazi noma uyajabula noma kwenzakalani yena into ayizwayo isound nje kuphela ekhishwa umuntu wesifazane. And there are a lot of abantu besifazane abafake ama orgasms. So ukumbuka umuntu wesifazane ebusweni kunginikeza assurance yokuthi uyambona ukuthi lento oyenzayo uyayijabulela and iyamjabulisa as well. So any conversation ke ezodinga ukuthi ke kuyakhanya noma ama lights acinyiwe yini. I conversation yethu namhlanje sex indaba on Gagasi as we celebrate 19 years. The topic ikahle impela because now Gagasi as a 19-year-old can listen to le show ngoba it's not suitable for the under 18s. Ngithatha uPinky Zibani enquthu conversation yethu izinto engelona iqiniso abantu nje abazizwayo bezingama myths about sex. This is what we are discussing namhlanje. You share and ask. Makhona mhlambe nawe usuke wakuzwa and this is your platform. Hi Pinky. Hello. Yes, siyakumukela kwiGagasi. Thank you. Yes, we are listening to story sakho sis. Ufuna ukuthini? Mina bengifuna ukushare story engizoshare is about me myself. Mina I've been dating right now ngina 26 years old. Ngaqala ukujola ngina 20 years old. I think ukwenza sex ngaqala 20 years old. Sonke lesikhathi bengicela ukuthi ngizite right only to find out at the age of 25 ukuthi no man lento bengiyenza sonke lesikhathi ayikho abengazi ukuthi khona la kunezinto ofanele ukuthi uzize noma ufanele ukuthi ufile during isex ngize ngathola sengihlane nalo muntu engihlane naye at the age of 25 sonke lesikhathi bengicela ukuthi ku right ngicela ukuthi ngizite right ngaze ngathola nengane okuwesi ngicela ukuthi hayi khamba kahle. Ima kanjalo ke Pinky. Yabona nje le story sakho I must say you are a good storyteller because uqale wasitshela ukuthi wawuna 20 now so una 21. Ngiyafisa ukuthi uhambe nathi ekutheni yini le ndlela wawenza ngayo kuqala. Now usubonile ukuthi all this time ubukade ungenze ngendlela efanele wawenza kanjani antweni? Bengicela ukuthi ku right nje phela sisenze nomuntu wami esike mhlawumbe ngibuza ukuthi usu right usufikile la
ngithi yes. Yeah. Sometimes nginga-understand na ukuthi masufike lapho Usho kusuke ukuthi- kwenzakalani. oh, okay. Uthulani. Alright, so lo muntu lona obukade unaye over the years kuse umuntu oyedwa nalo onaye manje? No. No. Okay, so Umuntu omusha. oh, all right. Okay, doc. Now bengizombuza ke mina Alex in this manner bengizothi yini ehlukile ngalo asenaye manje compared to lo akade naye. Yini Let's hear ehlukile it. sis? Okay. Into esesizile manje ukuthi khona izinto esezenzeka. Sengiya umuntu asekho isidingo sokuthi manje engibuza ukuthi ufikile la because now useyabona ngisikile ubonile lokho kwenzeka ukuthi ayiseku right. Uyangibona futhi nami sengi right. Asikho ukuthi ezengibuza ngoba abantu basikhathi esiningi ngeke ngisho ukuthi ba selfish but abanye don't care ukuthi u right yini. Ngeke zezizama ukuthi okay mawukuthi awukho right yini ekufanele ukuthi eyenze uzoba right or uzofinyelela ukuthini Ugcina uchamile. Usengiphendulileke ngoba Alright. usevele wangitshena ukuthi yini kahle kahle yavele yahluka yashintsha okwangempela. Yes. Communication. Uyamuzwa uthini untokazi? Uthi manje usevulelekile and usenayo manje iplatform yokuthi akwazi ukukhuluma. Asho mayengekho right, abuzwe futhi mayengekho right. So but the only thing ayenzayo la is to communicate nosisi ngendlela. And ke Alex ke ahlukile kamakhono. Yeah. Bakhona abantu Alex abakwazi ukulenza ucansi, bakhona abantu abangaphiwe ekwenzeni ucansi. Yes. Okay. So lana into ehluke kakhulu ukuthi ubhuti ufike nokuhluka kwakhe within this relationship. Now usisike of course uvele wafola in love lana and I'm 100% sure ngokubuka kwakhe mayisebuka nje comparing the two situations uyabona ukuthi lana usothandweni whereas lapho makhona I am 100% sure akekho sure ukuthi wayethanda yini lapha nakade khona. It plays a very big role leyo nto ukuthanda komuntu wesifazane Alex ngoba umuntu wesifazane mayethu uyakuthanda uyakwazi ukuthi ayinikele kuwena. So in this case ke untokazi useyakwazi manje ukuyinikela kubhuti ngoba naye ubhuti uyamnikeza iplatform yokuthi abe uyena usisi ngokuphelele. Right. So no siyakubongela. People always say ukuthi abantu besifazane bafika kwi-orgasm ngendlela ezihlukene. Abanye bayaqhaqhazela, abanye bayafreeza, abanye bayacreama, abanye futhi uthola ukuthi akuphumi nothing but uthola ukuthi yes bafikile kuvuthondaba. So share with us a story sokuthi when we yippee type. I think ngiyashake. Okay. Converse. Oh. A lot of noise. But no squirting. I do actually. You do. Okay, but previously bekungenzeki. No. Okay. I ngiyazana ukuthi khona into ekuthiwa ile. Ngiqala ukwenza I was like scared ukuthi what's happening manje. Yeah. Kwenzakalani? Yes. No, it shouldn't worry you though. I mean, if you said wona 20 busemncane anyway, I mean, experience uyithola ngendlela and depending on compatibility nje doc esho kumuntu ohlangana naye. But thank you for sharing this story. The reason ungizwe ngilokhu ngibuza lama question is because through history sakho ukhuluma nabanye abantu nabo abalawo kade ukhona and it helps ukuthi bakwazi uku-identify with you. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Sure, ama myths ngendaba zocansi, this is what we are discussing. Kunezinto eyishoyo doc ukuthi after sex ngeskoon my people washe ngamanzi then remove amagciwane. Ikhona into njalo? No Alex, that's a myth. Alex, yes. Yazi kufana nani kufana nokuthi if you having ucansi epool then ama chances of ukuthi ukhulelwe awekho. That's another myth. So imyth enkulu kabi Alex le yokugeza ipipi after you know uqeda ku baneschool. Yes. Umuntu ikakhulukazi ongamazi ngoba as much as uligeza lelo pipi aliwasusa amagciwane alisusi izifo you know. So there is the issue la. Okay. Into ekuthiwa i-HIV it has to do with ukuthi i-viral load yomuntu olala naye ingakanani. So if ungasazi status sakhe let's say upositive and let's say akawadla amaphilisi ukuthi uligeza kangaka ipipi it doesn't matter. If kuthi uyangena wena ngaphakathi kuyena nenduku yakho ungena phakathi kuntomzodo untomzodo usacreate ama fluids nawe ngokwakho before even uchithe kunama fluids wasacreate ukuthi ukwazi ukushintsha isimo sikantomzodo ukuthi silungele ukuthi ungene ngaphakathi kuyena. Exchanging of those fluids Alex ikona ke okudala transmission of izifo. That's why we call them sexually transmitted infections. They can only be transmitted through ucansi. Nazo-ke. Yeah. Conversation yethu is not suitable for ingane indaba yama myths omtavazo.
Ezocansi on Indaba. Umncane nga5 years ago ngamthola intombi ngamganisa manje inkinga ayilesonto ngathi ubaba akafuni ukuvuka kanti every day before that I don't know whether I've adopted this wine drinking thing. Is it white wine or red wine? Red wine. Red wine. Merlot, Pinotage, Cabernet Sauvignon. Sikhuluma ngayiphi wine masikhuluma? Pinotage. Okay. I thought you were a sex expert, not a wine connoisseur. I'm also a connoisseur. Oh, okay. I'm also a connoisseur. Right. Zawuzama ukumkhipha umama. Umuse nje e-restaurant edayisa ama-oyster. Ungaphuzi Pinotage, uphuze i-white wine nama-oysters. Uzothi uma ungene umama aze akhale athi hey baba. So ake siqale lapha. Then you come back next week and bethu sithethe kambe kanjani Number 1 yabo. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. This program is strictly for adults kuphela. Gagasi FM. Indaba on Kakasi le show ke ibakhona ngolwesine from 7 to 8 and ungakwazi futhi nokuthi uyithole i-podcast yakhona ne-video yayo in areas ezingenela from Midlands to some parts of the South Coast to eThekwini. We've been warned ukuthi isimo asizukuba sihle even overnight, so uma ukuthi useyindaweni esondele indaweni esemhosheni or indawo yakho has been flagged before as indawo ekwi area enobungozi, please decide akusemanje kungaze kube nobungozi obuthile lezi imvula ezizayo kungase khambeke nemphefumulo. Indaba on Gagasi. As a celebration of 19 years, remember, which is ngemali. But 37 minutes ago, we gave away 1,900. So kuzokwenzeka nje throughout. So wena ufuna ukwenza ukuthi uhlale ulalele nje station nje uhlale uwenza. Cabanga nje si celebrate 19 years, but kunokuthi semukele present ithina esinikezayo because it's your station. Mawuke wezwe nje EQ yokuthi hayibo kusa birthday yeGagasi, then bese ke uyafona empeleni nakusona istory sethu, it's yours because iGagasi liwena. #Thina Mabhoza, ngikunika iklu njalo. #Thina Mabhoza. Happy 19th birthday Gagasi FM, the sound of KZN. Our views expressed on Indaba are not our views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. Awesibingelele. Happy birthday Gagasi. Thank you. Siphinde sibonge kuwamfoka Mthiyana. Since wafika nje lapho suka le ayibambile bhuti, ayibambile uhlelo lakho ayilona lihamba phambili. Asibonge baba. Siyabonga kakhulu, sangathi ungaqhubeka njalo nawe nozakweni lapho emqhubeni sinikeza izinto ezinhle. Mkhwanazi la eNyokasi. Alex noDokotela Shabalala, happy birthday Gagasi lami, happy birthday. Anginambuzo, angina comment, ngithi nje khula Gagasi lami nokusikhulisa nokusifundisa uza khona khuma lecala uzima respect ngiyabonga. Sibonga kakhulu Mamtungwa, then akona Shamase ke sikuzwile. Sibonga kakhulu ezomdavazo kwindaba eGagasini. Uthumela nje iVN yakho uyinciphisa nje umsindo ngemuva as celebrate birthday yethu, but namhlanje sikhuluma ngama myths 063839959 iVN leyo as ufisa ukuba ingxenye yohlelo. Ukwindaba sabona? Sabona. Yes buddy, ukeGagasi. Unjani kodwa? Siphilile anonymous, kunjani kuwena? Ngiyaphila nami. Sure. Ngisacela ukubuza lapha kuDokotela. Yazi ngine problem nomuntu wami akasakwazi ukuchama ngepipi. Sehasha u30 to 40 minutes. Bese uthi emva kwalokho kufanele ufake isandla kuzachama. Kwenziwa yini? Ngihlala ngokuhlukana futhi esesideni. Nihlala ngokuhlukana? Yebo, sihlala ngokuhlukana esesideni ngami. Oh, okay. All right. Nasindaba ma kuthiwa bashaya umdavazo and then sisi akachami kufuneka ukuthi azagcina amenze ngesandla ubhuti ukuze agcine Rishi orgasm. Okay, kukabili Alex Lani ukuthi asikwazi kumbuza untokazi. Yabona futhi njengoba bengahlala ndawonye okusho ukuthi ababonani isikhathi esiningi. Na untokazi ngenza ukuthi usebenzisa ama sex toys especially in the form of a vibrator. Ama sex toys now yes abalekile anayindima ayidlalayo within sexual health, but ukwajwayela ngokweqile kukwenza wena ugcine ungasamuzwa umuntu ophilayo
Toys leli. Umuntu ophilayo akafani ne-toys. Umuntu ophilayo akafani nomshini. Ama-sex toys amanyawo are rechargeable, amanyawo asebenza ngama-battery. Akekho umuntu ophilayo ongakhompyutha nomshini. Number 1 loyo. Number 2 kungenzeka ukuthi untokazi useqala ukudambelwa imizwa. Uzothola ukuthi these are the first few signs ayikhombisayo ukuthi mhlambe seqala ukuba khona inkinga ngama hormones, mhlambe seqala ukudamba imizwa ngandlela thizeni. So yena sekumele simbukeke bese siyamscreena bese ke siyamcwaninga. Sibheka ukuthi yini kahle kahle imbangela yokuthi ehlelwe imizwa. Nawo kodwa ke manje ubhudi unxa ngento eyi1 uthi kumele azafaka isandla. Asifake kuphi isandla? Asifake isandla ngokudlalisa ubhontshisi okanye enze lento ekuthiwa yi-fisting. Ngoba khona into ekuthiwa yi-fisting. Abanye abantu besifazane bayafika kuvutha indaba nge-fisting kodwa i-normal dick, i-normal penis, i-normal pipi ayibafikisi. In fact ichaze leyo ukuthi mangabe uthi uzosebenzisa isandla kanjani? Ufuna ukudlalisa ubhontshisi njengoba esho udokotela. Oh, okay, all right. So we suspect ukuthi kunokwenzeka ukuthi mhlawumbe usebenzisa ama-vibrator kanje? I'm not suspecting that. Kodwa ke ngenxa ukuthi ke uke wabanza ushukela. Okay. Kwaba kuko ke emva kwalokho. Oh, all right. Now ngokukhuluma ke kwami ngokudamba kwemizwa, ushukela is one of the leading causes of ukudamba kwemizwa umuntu wesifazane na kumuntu wesilisa as well. Okay. So ingakho ngithi yena masingambuka at least mangimbona ngizokhona ukukhuluma naye, ngizokhona umcilonga, ngizokhona ukumcwaninga. Okay. Bese sibuka imbangela. All right. Yes. Okay, mfethu nanso impendulo and wenza into enhle wafona. Doc. Yeah. No, so now that we long distance relationship, I hope akekho eduze kwakho right now. No, sure not. Tell me now, would you say ukuthi because of that mhlambe sekuya kudambisa nawe ugcine mhlambe sewufikelwa i-temptation yokuthi uzame elsewhere ngoba vele phela akahlali nawe uyumise kanjani? No, it doesn't. Uyamlinda. Yeah. No, you're a good man, mfethu. Siyabonga. He is one of the faithful ones. Yes, no. We applaud that, and lo mpendulo nje inikeza abanye umuzwa ukukhuthala. We appreciate that, mfethu. Uyibambe kanjalo. Thanks ukakasi. All right, sure. Indaba unkakasi 0861596596 inkulumo nje abantu abazishoyo ezingelona iqiniso. Udokotela is taking us through namhlanje topic yethu ama-myths ngomdavazo. Angibikelele Alex no Mr Shabalala lapha estudio. Mina njengakusho nje la namhlanje kwi-sex indaba yabona nje njengami mina ngepipi encane yabo kodwa ngisho ukuthi umuntu untomzada wakhe usithe ukuba umkhohlwana ukawuthe ukufulafule ngiyakwazi mina ukuthi ngimjabulise ngithothi ngiyeza ukuthi ngiyafika lana engeke angifike la kahle kodwa ngiyakwazi kumshaya nje imnembe mfethu amacala onke ngimfune nje indawo elapha azothokoza naye mfethu uthola uyeze nje lo munye ethi bazongijabulisa kodwa into yakho incane kodwa ungichamise kamunandi uyayenza lento yakho angazi ukuthi lapha engifike ngishaya kodwa ngeke ngihambe yonke indawo left and right ngithi phezulu ngithi phansi abonje la kule mbotshana encane nje ngenhle bathi umsunu ngayibizi ngale mhlaba but sushilo nje le mbotshana lengenta aboma zokushayisa lapho ipipi lakho nje umuntu wesifazane yakuza 100% lapho noma ngathi wani unyakaze noma thancane khohla namapipa amakhulu abantu bahambe nabo. Siyabonga mfethu ke sorry ekushibulika nje ulimi but at least he was able to correct himself. So you see ke ukuthi abantu banama gifts ehlukehlukene with a baritone voice like that but people ncane but he's comfortable and confident ngaleyo nto. Khona into engangayisho Alex ngathi size matters but idayela they can change that. So nazi idayela ziyamelekelela the fact of ukuthi udlala kuwo wonke amakhona kamama and phezukwalokho aphinde futhi akwazi ukudlalisa ubhontshisi ngayo induku yakhe then definitely umama mawukuthi akana inkinga ezimvimba ukuthi afike kuvuthwa ndaba uzofika kuvuthwa ndaba and uzokwanela idayela. All right, sure. Anonymous windaba sabona? Yebo sanibona njani? Right wena? Ngiyaphila okana uzalo khulumayo okay ngiyamuzwa la
nginenkinga la isicela ukuza kudokotela. Umuntu wami mangabe senza umnikazi inkinga yakhe uhlezi ephuthuma ejahe ukulifaka phakathi ungakapheli ngisho 5 minutes engithintile. Ngangitshela ukuthi lokho mhlawumbe kwakubanga ukuthi sasaqala thandana sinaye kodwa manje sisineminyaka ewu4 kodwa nje hlezi enza into eyodwa ngaso sonke isikhathi. Kodwa okunye ke futhi uthi mangabe sesenza into abasiphakathi nawo cha konke kuseku right ngiya-enjoya futhi uyaphuza nanochama ngibe right. Inkinga nje masisaqala uphuthuma ngale ndlela leyo ukuthi ngitshe mhlambe ingoba isangihalela ngisemusha empilweni yakhe kodwa leyo nto usokho yenza nje over and over even namanje usayenza. Ngabe mhlambe kubangwa yini ngicela ukubuza kudokotela ngoba hayi ihlezi ngikhonsiza lento. Ngiyabonga. Okay, but there is a question ongayibuza sisi. The question ayibuza uthi ibangwa yini, and then le esibili ngiyafisa ukwazi ukuthi ufila kanjani mhlawumbe ugcina echame eqala kunawe o ngesikhathi shy for play ngokusheshsha ugcina ungasanelanga. Why is that? Yeah. Okay, Alex, inkinga ayikho. Inkinga ivela uma ngabe angabe sesiphakathi nakho mase siphakathi nakho enjoy and then futhi ngikhame mhlambe kabili before I quit. Ngisuke sengi right nje ngi-enjoy yonke kodwa into ehlezi imangaza ilo tatazela wakhe njalo imiqala ngalolu msebenzi engalela kakhulu yini noma kwenzakalani. Okay, no ngiyakuzwa doc. Okay, now Alex, kukhona igama limentionile and I don't think ubhuti uyalideserve. There's no foreplay lana Alex. Ayikho into ekuthiwa foreplay la. Ayikho ayenzakali in this case. So Alex, kunabantu abakwaziyo ukwenza iforeplay and abayamkelayo iforeplay. Bese bakhona abantu besilisa that shy away from iforeplay. Abanye abo they even consider iforeplay as feminine. So abayenzi. Kanti leyo nto leyo ibuye imthikameza umuntu wesifazane, ibuye imlimaza. Umuntu wesifazane othandweni uyakadinga even validation. Now validation ungamkhombisa ngokuthi ukhulume naye umtshene ukuthi uzizwa kanjani okanye umkhombise ukuthi yena uyini kuwena and you appreciate as umuntu wesifazane. So if umuntu wakho ungeze kumqabula before nenza umdavazo, if ungeze kumthinta umkharase, unama erogenous zones lo muntu, you know, uyazi yena ukuthi mawungithintanana ngiba turned on uthi mawusungena kumina ngibe sengiready. Ufuna leyo enjoyment leyo ngoba uzothola ukuthi uma engena ubhuti usuke esa dry. But the more ubhuti ehudla then usisikeke uba turned on as kuqhubeka. And lento sekuze kwaba yinto esiyingqikithi kwi relationship yabo indlela yokwenza kwabo. Alright. Yeah. So izoncika ekutheni I communicate ukuthi ufila kanjani ngoba akazaza I raise. And abuze futhi kubhuti ukuthi how do you feel? Ufila kanjani ngeforeplay? Yeah. Yini imicabango yakho ngeforeplay? Yeah. Yes, ngoba inama benefits for both parties. Sure. Yeah. Engakhohlwa futhi nanokumtshela ekutheni ya no ngiyajabula and ngichama kuze kubeka bili impela akuncoma impela. Angibingelele Alex nodokotela. Ukhuluma noNtokozo la eXhopo. Kuyenzeka ne dokotela la if ufaka icondom uyisebenzise kumuntu wesifazane and then mase ke usuyaphuma masuphuma mase uyithinta ngezandla zakho and then mase uphinde futhi uyayilahla moyilahla usalela ama-fluid amancane ungasoli uphinde ufake ngawo futhi ama-fluid lawo ngaleyo condom kuyenzekani uthole ukuthi usuyasuleleka ngoma-STIs nango-HIV. Alright. No, sure. Doc? So Alex, ngama-condom ke zuthu izinto yabona lento ayichazayo exactly kuyenzeka ubungcuphe buhigh uma kwenzeka ngaleyo ndlela ngoba manje usuke sewathintile lama sexual fluids. Ukhuluma ngokuthi masechithile eseqedile eseyikhipha icondom ayikhiphe ngazi izandla zakhe angayigeza izandla angayisuli angayisanitize with the very same hands aphinde futhi apply another condom aphinde futhi aqhubeka ngoba maye apply icondom kungenza ukuthi uyalithinta yena ipipi lakhe ngazo lezi zandla. Now lezo zandla lezo zisuke ithinta ipipi elingavikelekile ngoba usuke esazama ukufaka icondom which would be a form of a protection for him. Yeah. So number one lo Alex, yes kuyenzeka akusiyona myth leyo kuyenzeka bakhona abantu ngempela abayithola ngaleyo ndlela, you know, iHIV abathola ngale ndlela ama STI
Esibili Alex engifisa ukuyiveza indaba yamakhondom ngoba nayo futhi imyth. Yeah. Ukuthi mawuzolala nomuntu wesifazane kumele ugqoka amakhondom amabili noma ugqoka amakhondom amathathu ukuze uvikeleke kangcono kunomuntu ogqoka ikhondom eyodwa. Yeah. It's actually the total opposite. Ugqoka kwakhe amakhondom amabili increase i-chance yokuthi lawo amakhondom adabuke kalula. So lapho usavikelekile ke ekutheni nomithise, awusavikelekile ekutheni uthole STIs. Yes. End of a conversation yethu namhlanje ukuthi now you are armed with information and facts about izinto abantu abazishoyo so ungakwazi ukuthi uba correct and nawe ungabe misled. Doc, sesivalala na ke conversation yethu. Thank you again. Ama numbers akho? Ngiyabonga kakhulu Alex. Ngiyatholakala nambeni yocingo ethi 063 847 0511. Ngizoyiphinda 063 847 0511. Eyaso office yona ethi 031 065 0226 031 065 0226. Ungenza ka appointment uzozongibona ema office ama seSherwood khona la eThekwini. Ngiyatholakala na ku TikTok na ku Facebook as uDr Shabalala. Ngiyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu ke ku Dr Shabalala. We've come to the end of the conversation yethu namhlanje. Yabona nje izinto abantu abazikhulumayo ezingona amaqiniso. Only this show is here for such. Just to total information njengoba injalo and without judging you. We don't laugh at these problems because we understand ukuthi indaba icaya kangakanani. I hope you do learn okuthile from lolu hlelo and keep sending those discussions ke ama topic ku indaba@gagasi995.co.za and then we have a TikTok page indaba with Alex. And ngakwazi ukuthola khona ke ama video, share them again with your community. Indaba celebrating 19th birthday. Siyabonga, many more years. Ulalele Indaba with Alex Mtiani on Gagasi FM. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.